asikho isikhathi esingafiki awukho umzuzu ongafiki amakhosi abafana bokuthula noxolo the Epiphany Glamour Boys eKaizer Chiefs esekhaya bamngena lapha-ke iqembu lesikhukhune akubheke nje abantu-ke baphume ngey'nkani ongathi ufunga ukuthi-ke kuyobula uFan Dam kanti lutho iKaizer Chiefs amakhosi ifuna ukuyodla ukudla kwayimpofu engakho ngizwa ngithi iyadla impofu idla ukudla kwashona wena iyadla impofu idla ukudla kwashona wena iyadla impofu idla ukudla kwayo iqembu lesikhukhune United Bamilanogo eqhamuka lapha-ke esifundazweni saseLimpopo liphumile-ke nalo-ke namhlanje engathi-ke alihambi-ke lodwa bakhona osiduma ngabanye abafuna ukuzoduma ngeqembu lesikhukhune-ke namhlanje angithi ngiyaqalaza nje babukeka bebemnyama abazoduma-ke ngeqembu lesikhukhune-ke namhlanje omenzelwa abafuna ukwenzelwa ilo lapha-ke iqembu angola asibheke lapha-ke i-starting line-up ukuthi-ke sibe kanjani Brendan Peterson uyijebe khona-ke lapha-ke 18 engathi-ke Rifrost labuyile emva kokuthi-ke kulimale lapha-ke yena-ke uThamiso Munyane kubuye lapha-ke neSpeak Mamanomita yena-ke lapha-ke u-Aiden McCarthy phakathi nenkundla khona-ke lapha-ke the Black Baller yena-ke uNdlovu naye-ke u-Ox Mthethwa nabanzi-ke i-Khosi Flavour akade-ke beyimele-ke abantu kuthiwa-ke akubumnandi okukhona lapha kuyo lapha-ke i-Khosi Flavour soke sibone-ke ngempela uhamba-ke naye-ke uLilefo bathi nje siyayimunya iyona-ke iLollipop Elias Mzuki hlale-ke ekhona naye lapha-ke Saki Manji bakhona-ke ngempela Toaster Nsabatha umshilo sinkwa-ke ubuyile-ke ngempela engathi-ke ubuye-ke ihlandla lesibili kuso lapha-ke isikhukhune ngizokutshela-ke ngaye yena-ke uToaster Nsabatha afike lapha-ke Thabang Monare happy birthday kuye lapha-ke uThabang Monare birthday boy usuku lakhe-ke lokuzalwa-ke namhlanje engathi-ke ukhona-ke uKenneth Makhalwa awusika Marisa uDure Gijime njalo yena-ke uKenneth Makhalwa khona lapha-ke Philile Krobla Magwaza insizwa-ke ngempela esiphethe-ke iminyaka-ke yesipiliyoni ikhona-ke ebholeni laseNingizimu Afrika yena-ke uBradley Krobla against Kaizer Chiefs uSiyabi unegoli elilodwa nalapha-ke Ramala naye-ke unegoli elilodwa nabadlali-ke ababili babekakora-ke namhlanje oyedwa-ke wabongayibeka-ke ethubeni lokuthi abe umdlali-ke omunye okushaya-ke 2 goals against Kaizer Chiefs nathi ibhola lesikhukhune-ke manje liyakhela phakathi ebhokisini asibhekelani ithuba Kalato Magwaza ephindelela Bradley Krobla Bradley Magwaza Krobla elihle igoli eliqhamuka ngapha uthengekile uPasekamako wangena ngaphakathi basebeligoba kamnandi abesikhukhune lathola uBradley Krobla yahlala TV imani noma ibhokisi awuthukhethe ibhokisi kuvele phuma Bradley Krobla enza nje tak Sirino sibheka lapha-ke Sirino ayiveza kamnandi ufuna lapha-ke Lilefo nanzilo nephopha siyayimunya phakathi ebhokisini Kalato The Khosi Flavour Flavio Da Silva iKhosi Flavour Gaston Silino Kalabasani Banega ukuthi amaphoyisa noma i-ambulance ulitop later siyayimunya Lollipop yahlala TV iyadla impofu idla ukudla kwashona wena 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 iyadla impofu idla ukudla iyadla impofu idla ukudla kwayo Khosi Flavour ivule i-akhawunti yayo against Lamontville College Arrows nansi ibuya-ke manje ithi-ke unyembelezi uphekile madoda akaphekanga intibane kulokhu upheke
the Cosi Flavor, Abasa Pagani Blacola, Chichana Lucano, and Sarapagani Puja, Siabunya, Lilebo, Spirapagani on the Kaiser Chiefs, Namu Frost, Oido, Tapshino Silva. The second pulling in the Brandon Peterson. And then Jamaica Motoji, Nyama, I had the auction, Shanabagi at the party. And some to give us a kidnap, Pajamagi and a Makin cheated. We're not forgetting league because there's some like a pulling in the match. Sabuga. Sameza pagay Brandon Peterson. Uchini Feza, Gorga Yabuya get Cosi Flavor, Isomaga, Yafusa get Perega Cosi Flavor. I was a way to put his Omaga. If it was again a Peras for the Kukune, Feza Nadi, Nani Tuba, Pata Boxine. On his birthday, Mosula Keramsana, Otiga Kale Naitoni present, Yere Udesha, Route 1 we introduce Makwasa, I am Penazeno Dash, Pateli Kwama, Umato Fungu Texas, Pumalanga, Kauben Palete, O Pegano Brendan Peterson, Yasha TV. Imani no me pogis. Auto keti pogis e per tuba chava munare. E chuli sai e. Shani gabi. Shani bastu shani kasi chisa. Chavo tero so frama pagare puta fidela pagare prosla.
ayifawuthi ifuna lapha ke Juna Indawo nansi Juna Indawo ayiveza kamnandi lapha ke uDlovu sibheka lapha ke Black Ball i-Black Ball futhi uDlovu lileko ayiveza kamnandi phakamisa uMothi oyindoda Mshilo Sengwa sibheka lapha ke Thabo Cele endaweni sabalekele kudla ifakele lepo nansi lollipop ke manje iyakhuphuka ke iyakale ke lekudla iyakhomba lollipop ithi hamba amadoda siyayimunya shaka lapha ke lekudla kuThabo Cele lollipop Mshilo Sengwa Toaster Nzamata Chiefs ahlala ke empishane Thabo Cele enduna yendawo oyindoda Mshilo Sengwa oyindoda Mshilo Sengwa eyitholele futhi khona King Kaizer Chiefs phakamisa ushabalala phakathi ebox nofuna amakhanda Mshilo Sengwa futhi uyabathola ifuna ke Dlovu Munya ifuna lapha ke Paseka Makho imile Juna Indawo izozama iJuna Indawo futhi Mshilo Sengwa isikhathi sekhambeni isikhathi esijwayelekile siphelile isikhathi esengeziwe onompempe umanejele attack yokugcina iqembu leKaizer Chiefs shabalala we oyishaka kodwa unompempe oyishaka bili pepe yakhe Erika Tikla Babila Noko eyigugumbane zingena eFNB Stadium zitshontsha amaphuzu amathathu namagoli amathathu zihlala phezulu etafuleni lelonga bahlala lapha ke nombolo 1